We are assuming no
Bazalwane siyacela mayisakhona manje isondele mayisakhona benzema nemafowethu lapha phakathi 15,008 rand. 16,008 rand. Wow. 15,008 rand was rand. Mayisakhona manje ayisingekho sicela ukunikeza abaphathi benkonzo bazalwane babudlovu sicela ukunikeza mayisingekho imali bazalwane sicela ukunikeza abaphathi sicela ukunikeza
webhodi asibuyiselele asinika amazwi bese sikwazi ukunikela ukushimana noma kuqale ngey'mali la bese ngigcina ngoba uchephese ngicela ungivumele mkhulu ukuthi ngimemezele le mali bese nginika ithuba ukuze